Hey, yabona impela into yenza ubaba ukuthi angiyekise isikole yangilimaza kakhulu. Yabona nje manje angikwazi nokubhala incwadi ngibhizi ngila emakhaya ngilusa iy'nkomo. Eyi, ngiyabona. Eyi, uyi angiphathanga nale foni yami le. Ngizoke ngithi ukufonela nangu phela uNontobeko ngale. La kulisa sigodi salapha ngaphesheya. Eyi manje iy'nsizwa zakhona wazingizwile. Bangafika nje khona into engasuka. Hey, madoda. Lapha ngilalanga kudla uthuva engalalanga ekhaya bengithi ngihambe ngincane nenkomo ngishonele yonke indawo. Hey. Ish. Ish. Hey. Ngeke konakale lutho vele izinkomo yilela. Lapha mase ngithi sihlwathi kancane ubuthongo. Hey. Angizwa bhuti. Uyabona ke ayibuye lezi nkomo vele zibuyisa ntambama vele ngazi ukuthi ngiyabuya ke manje ngiza lapho ngiyeze ekhaya ngifike ngiyalungisa yonke into. Kusasa ekuseni bhuti ngizobe ngifikile lapha eThekwini. Konje wathi uhlala kuphi? Emangaduka ngabhuti awungihlangabezi ngani kodwa uyangazi mina iTheku angilazi ngithina ngolibuka nje malivela lapha endabeni ukuthi wakwenzakaleni eThekwini yabo. Mina impilo yami la emakhaya makuphume nje inkomo ngayilusa zabuya yabona ilonto engiyaziyo. Hayi ke ngiyatheleka kusasa. Kulungile bhuti. All right. Bye bye. Amadoda. Angahlukana nenkomo. Hawu. Njalo ngiyalusa azoke ngibone labantu. Hey. Njalo sihlela uyabona saqhamuka kwanyoni nje lahlile mfethu. Saqhamuka lutho mfethu. Sebesijele sebesikobele phela umgodi omnyama lo odlulayo la sengenile umgodini sengenile umgodini mfethu funeka baqale ngathi mfethu bazogcwala mfethu inombolo mfethu asisahlanganisi mfethu kwathini ngabile mfethu nami mfethu sengikhohle noba nginogwayo mnganami ushisa mfethu mhlambe sothi sihlaziye kahle mfethu into ezothi iphume yabo ingwanami kunesagcina kuke sithola imali ubona kanjani wena siya mfethu thetha ngemali mfethu imali ihlezi idingeka nje mfethu yona into ihlezi idinga yazi kubona kanjani la sike siphumele la phezulu la koqonqa phezulu kwaba bemali vele siyazi ukuthi sobamba noba esuka emakhaya lapho asiyanga kubo asikhethi la siye emntwini wonke kahle ela saziwa la yabo phela thina la sifika khona yabo sifika ngomnyama futhi kodwa manje sibaqonde iminja ya mfethu singabakoba futhi singabuya sihlafuna ke mfethu ngale koqonqa mfethu uyazi asilibazisa into besithi siyenza baje mfethu mase singena kuwo mfethu mina mfethu uyabona
nanti makwabo mfethu. Kade yagcina. Dala yagcina ukudla igazi mfethu. Yagazi. Bona mfethu uyabona mfethu ndifuna into ngoku mfethu namhlanje ndifuna sibuye sihlike lapha Hayi mfethu sihlike. mngani. Sihlike apha mfethu singaphathanga into asizifake mfethu. Oh ya. Umuntu washo wasutha kamnandi-ke manje sebuya kodwa. Hayibo, ziphi lezi nkomo lezi? Zinamanga. Zishaya ngobuchwepheshe basemakhaya. Yazi la makhaya, hey, uNkulunkulu wasinikeza yonke into le. Yabona? Shaya ngamanye amakhamera. Uma ngigibela la. Bona yonke into le, hey ngidaleyo. Ngidala inkomo la, ngidala ukuphi? Ngidala inkomo. Zinamanga nazo la ikhona. Hey madoda. Ngathi ke ngihlale la ngizwe nomoya nje. Yeah. Ngihlale nje ngicabangela usizi lami la. Hey. Ekodwa unozipho madoda. Hawu. Le ngane ayifuni ukungiqoma. Kodwa ithuli yangibonga nomhlambi wenkomo ekhaya. Mfethu wahamba ke nawe yena eThekwini angimazi wenzani eThekwini akasabuyi nokubuya. Uthi kangilandeke nje mina ngizohlala naye nami ngibone lelo Theku lelo. Ngoba ingqondo yami imile mina yeke into engiyaziyo ngitshene ukuthi kwenziwa ama video call. Izizwe nalezo zinto lezo. Hey. Angilalanga madoda ngifuna lenkomo le manje ngiyazela ngiyazizwa. Hayi ekhaya kofanele bethule umuntu ozolusa inkomo ngicela ubhuti angilande ngeke. Hey. Ya, hey. Ayikulungile. Angehle ngizoze ngilimale la kulandelayo. Ngiyabona uma sengibona ithi lapha, kufanele mina vele ngingelapha ngibheka khona ngigade khona. Ayikulungile. Mawami, Ncedisa mntami. kunjani mawami? Ngiyaphila kunjani Hey mncedisa? futhi wena ma ekuseni angaka useyasebenza njalo. Ngizothina lo mntamo. Kaloku anifuni ukuza kwamakoti. Kanjani kodwa mawami yazi izolo phela singalibala la. Futhi izolo ngabe ngilale ngikwazisile mawami ukuthi ufonile phela ubhuti. Utheni? Uthi ubhuti angikhuphuka ngizeThekwini ma. Uyakwenzani eThekwini? Uyakhala lapha ukuthi emsebenzini uyasebenza khona isikhathi sivelile ma. Inkomo ezizozithiya nabani ke uncedisa? Hawu kodwa ma ngaphindwa ayiphatha-ke futhi le inkomo ma. Kodwa nje lokhu nje mina ngakhula nje ngibhekene nenkomo nje. Zinkomo, ngamagusha, zimbuzi, ngamahagu, zinkukhu, zizobhekwa ngubani mncedisi mntamo ndixelele. Kodwa mawami shuthi mina ngingaphumi ngobona nje ukuthi impilo injani ezweni lokhu ngihlela emakhaya. Mina ndizokwenza kanjani mncedisi? Ma kodwa ma i-wrong lento eyenzakala. Yazi mina nangikho isikole ngifunda u2 nathi angibhekane nemfuyo ngalana. Ngilusa imbuzi ngenze yonke into. Sikhuluma nje mawami angikwazi nokufunda incwadi lena. Umfana uyasebenza. Kunjalo nje ma usho ubhuti nimthanda kakhulu ngoba wafunda yena wazoqeda ibanga leshumi eqeda lapho wahamba ufunda enyuvesi njengamanje usenza umsebenzi omuhle. Mina kubuka kwenzakalani ngami. Usebenza kahle ubhuti. Kangokonje notata wakho akasekho yena wayebheke imbuzi, ebheke inkomo, ebheke lamagutsha. Yonke lemfuyo ilapha ekhaya izobhekwa ngubani? Kukhona nje amahanisi, kukhona nje amaklewu. Yonke lemfuyo ilapha ekhaya izobhekwa ngubani? Zizinja nazi, ngubani ozoziphekela? Shuthi mina manje impilo yami nje yimi nemfuyo nje mina ngisho ukuqhubekela phambili mawami. Ndenza njani lo mntana? Hawu ngeke ma. Ngeke asibonisane mawami. Yabona ngoba ngize kuwena nje ngijabule yabona ngishaya abo black nje ngifuna ukufika eThekwini bangibone ukuthi ngisukile ngiphume emakhaya ngibonakala. Imaka kanyanami. Manje kukhule ngenhliziyo yami enhle. Hamba uhambe ke mntana. Hawu ngiyabonga mawami. Kwathi angiguqe phansi ngiyabuya bengifuna Hayi nje. ngoba ungabhuqa mntana. Hayi ngoba sengibuya khona nje mawami ngizocela ibusiso kuwena yazi phela kubalekile ukuthi uma uhambe ekhaya ucele ngimama ucele uthola imvume ukuthi uhambe kahle. Ndisaku
uyaxhelela nje inkukhu le sixhosa ngomntama ngoba lento bafana uyitsha phezulu wena ya inkinga mama ngisuke ngeqiwa injabulo ithe injabulo imingeqa izolo nje angilalanga ngicabanga ngiyaqoqa ngenza zonke izinto ezingiyacabanga ukuthi mangifika ngale eThekwini ngizofika ngenze njani yabona kazi bandizogudulelwa ngubani lathixo nalendlu le ayibethelelwanga ndisikhala amanzi nje ndizokwenza udaka ndifuna ukutyabeka lendlu ndizokwenza kanjani anifuna ukuzeka kodwa ngizozeka kanjani ngizomlobola kanjani kuthiwa ngiyaqala nje ngiyalobola mama nazi asiyeke nazi inkomo zikhona la ngizomlobola umfazi ngikhiphe inkomo ngenze yonke into uma ngabe sekhona umfazi la fanele ngisebenze mama ngeke ngimondle ngemali ukuthi ngilusile la ekhaya fanele mina ngisebenze nami uyabona unyanisile kona hamba umfazi kaloku uyondliwe yebo inkomo zikhona ekhaya kodwa manje angeke agugwelwe ndisho litengu ndisho yipinifa uyabona ke mama hayi mntama ndiyakukhulula kodwa zamani umuntu enizomqathela ezinkomo hayi mama mina ndizobheka amahabhu am ngibheke iinkukhu zam ngibheke nje ubheke nje mama hayi ngizomthola umuntu mangifika nje ubhodi ukuthi azizame nami ngoba ngizobe sengitohoza nje ngizama umuntu ozosibhekela kodwa ma inenkinga eyani ngoku ncedisi isingisi phela lapha nakukhulunywa isingisi ma hayi mntama uzothatha isifana kalowo ma ngiyacabanga nje bese izothi ndiyalo sikhathi wena buya mina bese ngithini mina ngithi mina buya mina ya hayi ma ngiyabonga ma hayi hlela hayi kulule ma usuzosala kahle ma hamba kahle mntama ngothi mangifika le ngitshela ubhuti ukuthi sikushayela umnxeba sifone okay ke mntama hlela nhle mntama ukuphinde akulungile ma usale kahle ma hlela nhle hayi ngoba sengivasile ngiyacabanga ukuthi ngizohamba nezibusisi hamba kahle mntama yebo ya lamatekisi awasaqhamuka esithulekile nje la noma sejikile usengishiyile ngazi ukuthi ingane ihlukaniswa nomama madoda hayi kodwa nkalo zangakithi singakushiya manje kodwa ngizokukhumbula ngiyahamba nje phela ngiyeThekwini ngoba phela fanele ngozama amathuba angcono lokhu nje ngaqala mina ngayekisa isikole ngifunda 2 kwathiwa ngilusa inkomo ngenze yonke lento le ubhuti wafundiswa ozwaya ngisho le nasenyuvesi mina ngilusa inkomo ngihleli lapha ekhaya umbizile-ke manje angazi ukuthi ithini ngiphathile ngobona kodwa mangifika khona ukuthi kuhamba kanjani awukodwa ukuthula kwento yale ndawo le ngiyezwa kuthiwa kunemsindo lapha hayi kulungile nansi itekisi iqhamuka Ngiyabona mzansi ngiyabamba lapha sifikile mfethu kule ndawo la Malo angiyazi le nyoni yakho sengathi idukile le nyoni ngathi inyoni uzoyibona yabona mfethu lesisebenza la msiyana mfethu bafowethu ninjani bafowethu monja kanjani mfethu yebo bobhuti ngidukile la bhuti hayi mina ngumncedisi ngisuka le emakhaya manje uthe ubhuti angize la eThekwini manje ngehle ngibekile itekisi ngale manje angisazi ukuthi kuphi uthe ngizowela umgwaqo manje ngibona umgwaqo mangihamba ngapha ngibona umgwaqo ngithi ngihamba ngapha ngibona umgwaqo manje angazi ngenze njani bafowethu mfethu ngiba ubhuti wakho mfethu bayi gama lakho bhuti usithembise uhlala ngale kwaSibo bhuti mfethu isithembisi asikukhombise isithembisi asimashe mfethu simkhombise mfethu usithembise mfethu ngiyamazi abashaka khona bese uhlala uthe ukuthi ngale emgwaqeni manje ngikhoma ngalapho uthi yiyo umgwaqo ngapha ngazi kwenzala mina ngiyalo umgwaqo nje udlala ngale uthi ngale kwaSibo hayi mina ngiyalo
umgwaqo yani. Ya, hayi ngilahlekile bafethu. Ngisizeni bafethu. Manje leya mpitshana sokusiza thina sokusiza. Obhuti bona bangobani obhuti bona obhuti. Hayi thina sekusenze thina sokuphophisa zindlela yabo. Njalo nje bafethu. Sikuphathelile. Hayi bafethu. Ningenzani manje bafethu? Hayi bafethu. Hayi. Aphetheni le ngidla. Bafethu ngikwazi bafethu. Bangilimaza. Ngingizana eThekwini. Ish. Awu bangilimazile lawo. Ubhuti kanti umletha. Ish. Awu. Weletha usekho. Ngizobuyela ngane ekhaya nonke afuna isekho uma ngizomfonela kanjani emakhaya. Useyintabeni manje. Awekho umuntu ozongisiza la. Bangilimaza ngabaza abantu. Ngathi amandla angiphelele manje. Ngisizeni. Jobo imali lena ndoda. Tutene. Ngalikhona nekhadi. Uyabona ke mfethu, ukusebenza kwethu mfethu. Famba sizena phela. Kanti ngahlela umthetho ngowaphi nawe bathi imali esingazazi. Pakistan. Esishayisene soblala. Hayi kodwa mfethu siyayazi le iyathenga mfethu Soblala le. sitile namhlanje. Iyathenga le ibeke kahle mfethu mase silezansi siyayisebenzisa. Siyothenga pha Pakistan, yase-Pakistan le mali. Ithola le nyonde mali. Mfethu. Tutene yabo sisebenzele namhlanje ngwana wami. Sebenzile mfethu. Siyasishayisene Yabona ke. hayi. Yafuna sisebenze kanje ngwana wami. Zonke insuku mfethu. Zonke insuku Sisukwayo. Ekuseni. Hlaziye ngwana wami. Hey, Namhlanje silana silafuna mfethu. Wathi thenga noma 5. Umandulo mfethu namhlanje sibrande soshala namhlanje yabo nasiphinde kule neniqalekile nomqaleko ndoda mpenda lahlokwayo ndoda siyibulele ingxaki bekusebala lapha yabona abantu bayedlula mfethu bekunyanzeleka mfethu nathi besenza nathi kwana bendifuna uyichifile kwakona nje mfethu yabona bendiqonda basiyichifile ukugcwele phaya solandelwa phaya yabo bonke ntjani akho umuntu osibonileyo nje yabo asibonanga lutho shayila uthula msini nabantu nabo babona bedlula kwayilana yabo hayi akekho bonileyo la hayi babonanga manje lezi zinto sezibakala mfethu yiyo lesendivele ingqotsha apha epokithini kuba ngisenzela uba umuntu obonayo isibambisana mfethu hayi futhi buka uhlala ngogogo wakhe futhi ufonela ugogo wakhe cabanga kwi-date
Iklasi idayisi. Yabona-ke sekuthola imali yangempela-ke Namhlanje ntambama asilali ndoda yazi thina uyazi ndoda namhlanje asilali funa sihlangane bango-8 wabo. ya siyohlangana mfethu siyophanda. Yabona namhlanje ngathi Silale sinemali mfethu namhlanje. uNkulunkulu usibhekile njalo. Tshela wena. Injalo mfethu. Msiyana hayi sidlale kakhulu mfethu. Ubukho bakho mfethu hayi bunikele isibili. Nami nani ufuna umkhala manje. Enje mfethu sekukhumbule nawe yazi ngiyazi. nake Ngishaya la drinkini. Sijika manje njalo. mfethu. Mabe uqhamukele enyangeni nansi into yami insimbi. Insimbi ndoda ibeke ngendlela. Insimbi yami mfethu. So ndoda sesihlukanisa late lapho mfethu. Uma sesiya kweyadile mfethu. Thenga noma 5 we-rice. Ngoba vele wena uhlala wedwa unantombi. Yabo. Wona ngimthengela amakhekhe la mfethu ngiyabuya manje. Awumashe mfethu. Yebo mama, ngibonga nje ukuthi ngifike la, ngizwile bethi izinto eziqashisayo ngala. Yebo, iyona indlu eqashisayo. Yebo ma, hayi ngiyabonga ukuthi ngithole ngisuka le emakhaya. Manje ngizofuna indle erentisi. Hayibo, manje ngathi uloku ibamba lana indaba. Hayi mama, akho lutho ma, into encane nje, into encane. Ngathi ngiyarentisa, ngirentisa isigebengu la endlini. Hayi lutho ma, umthetho wami ngisuka le emakhaya. Manje bengize kubhudi la eThekwini. Ngithe mangifika ngapha ngehla esitobhini, mangithi ngiyanqamula nako sengihlangana nabafowethu lapha, ngithi abafowethu ke mina bavele bangibamba, bangigwaza. Noko sengizamile ukuhlamba igazi, bangigwazela bangigwazela manje kubuhlungu. Bathatha wallet wami, bathatha phone, angikwazi nokufonela ubhudi ke manje. Ngakho sengithi nje ngihamba ngifonisa into eredisayo ukuze ngithi ukuhlala ukuze kube ngithola itoko. Manje ngeke ngikusize oqala eclinic at least. Hayi mayi. Ake ngithi sobona kusasa ukuthi kwenze njani. Awulimele kakhulu. Ibuhlungu khona ma, kodwa ke manje nginethemba ukuthi kuzoba ngcono. Uma ukuthi kusasa ngivuka kunzima, sengovuka ke iclinic yona kude, kodwa kakhulu eclinic uma usuka la. Ikude njengoba ngibuza nje.
Hayi sizobona kusasa uma ukuthi ngivuka kunzima sengivukela khona eklinikhi ungiyalele nje ukuthi khanjwa kanjani makuyiwa khona eklinikhi. Okay. Kanti masitende kanjani abantu balana eThekwini? Ngithi abantu abanabuntu yazi la endleleni ngimemeze ngithi abantu abangisize lutho. We la eThekwini nakusizana nhlobo khohlwane. Hey. And kumbi maba uthi nje bayabona umuntu abangamazi. Hey. Ngisabathena abafowethu laba bengithi abantu abazongisiza. Hey, bajabule bafa phela bonabo. Buba bazi ukuthi phela nabo bazothola and futhi ngenzeka nje ngabanye babo labo ubabona. Hey, Manje uzoba nayo ke imali yerent noba ideposit. Nginamahloni mama uma ngichazela nje ukuthi ngibanje ukuthathwe yonke into anginamali ma. Kodwa ngoba ngiyayizwa inkinga yakho kodwa ke uzongena uhlale. Yebo. Kona ke uma uthole umsebenzi uzokwazi ukuthi ungikhokhele. Yona irent yakhe iluma kangakanani? Hayi no 700. 700. Yeah. Hayi khona impela mangibuka hayi kwakhekile hayi angeke ngukhalele ngoba nefinish ikhona endlini ngaphakathi. Okay. Ayike ngizokushiyeka ube ubuka indlu ukuthi i-right yini. Yebo ngibongile ma ubuntu bakho nje ukuthi ukwazi ukuthi ungivumele endlini yakho ungenayo imali. Yebo. Ya ngiyabonga. Mina. Hayibo. Ngicela ukuthi ushiye nani ngesikhathi. Ngizothatha Unonto. Ya. Inamba yami angiyazi inamba ngekhaya ukuthi ngishiye endlini phone. Ya. Uzohambe ngifune ekhaya nje lapho nje uzohamba nje. Okay, bye. Ngiyasama. Bye. Angilalanga yeyo angazi andikunjani la eThekwini yo. Yebo ngena. Yeah. Ngizawuthi ubungifona. Ayi man ngicela uhlale phansi lana. Uxolo ukuhlupha ngiyazi ukuthi ngumuntu ofikayo nje la sengifika nezinkinga. Hayi akubi kakhulu ma kodwa nje hayi ngeke ngithi angikwazisi njengomnikazi wendlu. Uyabona? Angilalanga mawami izolo. Ngithe ngifika nje la endlini yakho ngalala kahle. Hayi ebusuku angaze ngithi uqhutha ubuthongo. Mangithi ngiyalala kunendoda nje engayazi. Angazi noma indoda nomuntu wesifazane ivela iqhamuka ingene ngomnyango ize njalo kumina. Emifika la vele ingiklinye incisha umoya. Ngoqhwisha ngiqhwishe hey angazi mina mama kwenzalani ngathi kunjani la endlini yakho. Ufika nje sekunenkinga? Hayi nami yangixaka lento lena kade ngilala kahle ekhaya uma ngifika lana emqashweni wakho hayi ngithi ngilele nje hayi yangiklinyinto ukuze kwasa ubuthongo nje fika ngo5 sekuzophuma ilanga ngo6. Hayi abantu bajwayele ukuhlala la endlini umuntu uze uhambe kuba sekuthanda yena akaze kwenzeke lutho la endlini. Hey ma
ngeke. Ayikho mhlawumbe indlela yazi mina njengoba ngisuka le emakhaya ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe khona umuntu washonela la ngiyacabanga ungalandwanga manje mangilele la ngisho ngilele endlini yakhe ngeke phela. Hayi ngeke nobuza nawe phela lo muntu la endlini bantu bahlala renta la. Uza nami kanjani mangeke ngikwazi ngisuka nomuntu le emakhaya umuntu ngabe zongiklinyela la eThekwini. Hayi. Manje phela nguwena kuphela onkenywa la endlini akekho umuntu akaza nkenywa la endlini. Hayi ngeke kwenzakalani manje isiqhashi sakho sokugcina mhlawumbe sashona kwazi bani. Hayi sikho zasishone la endlini. Hayi ngeke mangeke. Hayi ngiyacabanga ukuthi fanele ngangivumela la endlini yakho ukuthi ngivele ngilande ngenze noma umsebenzi khona la endlini yakho ngixoshele umuntu lona. Hayi ngeke kwazeka phela kwenzeka lokho. Phela mawubona wena ukuthi ayikhona enye indlela ongahamba okanye uyofuna kuyo into kanye uzokwenza njalo. Ayikho into engingayenza nawe. Awu uyangixosha mastende. Angikuxoshe ngiyafana nje awakasebenzi into esile futhi uhleli mahala awukanikhokheli. So neyitori kodwa. Shuthi mina mayiphutha lami ukuthi kube khona indoda engiklinyayo ebusuku njalo nje mina mangilala fanele ngazi ukuthi sengobhekana naleyo ndoda engiklinya mayazi awuyazi lento akuphefumuleki ifika ingiklinye nje inkosi yami ngikhumbula ekhaya manje ngifika nje la eThekwini angazi nanti kunjani la eThekwini. Wena wedwa abantu behlala la endlini. Bilile wena. Hayi lento engixakayo hayi ngeke kunzima hayi kunzima manje uyayiphika le ndaba ukuthi wena uthi ayikho indaba ukuthi khona umuntu ohlala khona lana. Hayi angazi nje ukuthi uzokwenza njani ke. Hey ngizazoke ngifonele ekhaya ngizinto nje kwenzakalani. Inkinga yami thathiwe into zami bengifike nazo bengiphethe lapha impepho enzoshisa noma impepho mhlambe ekhaya bangidinga ukuthi ngizohlala la edolobheni impilo yami isemakhaya bafundi ngihlale nje emakhaya. Khawubafonele ke emakhaya then ngizozwa ngakuthi uyaphuma noma uyahlala endlini. Yebo mastende la ngizokwazisa. Yebo. Ngibongile isikhatsi sakho. Sasala. Sesi. Uyigcina la mina vele langani leyonondo. Mfethu ndiyigcina la de nonto. Lokho right umntwana mfethu. Ngibonile. Insembi Abo kodwa finance lokho siya ngathi. Yafuneka vele izinto mfethu ziyahlangana le phezulu. Enze nje ndiyohlezi ngigcwaliselwa ngoba hayi ngobani wedwa. Hayi ngisazi bavele mngana ngisazohlangana nje. Yemfethu wena wenza kanjani lono secaleni owasendlini? Hayi yazi mfethu phela isithembu. Phela yazi bebengimyekile lo. Nalona ubungekwazi ukuthi ukhulume naye ngoba lo bezovela hayi asambeni sijahile sithunyiwe futhi yabo afuna ukuthi akuhambe lo manje ngibonile ngine sendiphutheleka ke ngonabo yabona ukuthi mina angibambe lo kuthe into enhle kanje ngikwazi ukuthi ngikhulume sakhuluma kahle nyana nginomphe lo wathi njowe ngathi bezikhona nje silithi ukuhlaziya lesi nto sesebenza mfethu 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 sinetheshweni lethi siyothesha yazi nawe lapho sifika khona sichiya ibomvu mfethu sebenzile namhlanje mngana kumele siphinde siyosebenza late yabona kumnandi kanjani uma sinemali ngoku siyazi phela siphuzela imali ningi inyoni ezilahlileyo la mfethu holi sihlanu vele mngani sasa sobe sigrand futhi sasa sobe sigrand bisa mina nje mfethu wasilibale sasisenze kaloku esasenze sakho ubo manje mngani wami ngisamthini manje siyekuba kusebenza ngalezo ngoba mfethu kuyabonakala imali indlela evela ngayo yabona Yazo mngani wami sazama noma 9 mngani wami siyazi ukuthi lapho ke sesiphelele sibamba nepolisi imbala zonke into mngani wami polisa nalo amasoja lavela no wallet nje ababonakala emapokethini liyahluka konke ababona garage hayi nani vele akazosondela na garage simshaye manje lana mngani wami yabo funeka sisaminane mngani mfethu ufanele sisaminane khona impintshami engathi ngahlanganisa yona ucinga into engakanani enzeka lo mfethu yabona nakusasa singanayo fanele siboleka siyasebenza
Ya izofuna cash nayo kaloku Umngani wami njengoba ngikutshela nje. Siyazana naye. Mfethu angakujibeki mfethu. Kanjani? Afuna ucash lo muntu kaloku cash siyohlanganisa ngwethu sobabini bro. Phela kuzodependa. Yena siyayiboleka nje kuye. Kuyadependa phela. Uma sithi sibamba sibolekise. Kumele thina yabona sikhope leyo nto. Fana sizizame lethu yena eqondile. Ya, into endiyitshoyo. Into endiyitshoyo mngani wami. Yabo. Ngingakhohlwa lethi mngani wami ukuthi siyazifaka lethu. Sisebenze. Lithonile Incane le mali sisebenzileyo. Incane mfethu. Yabo. Kalo mfethu wamthetho wasinayo Siphelile besasuka emakhaya ndibhekile nje umuntu ongenamali fanele late siyabantwana abanemali Siphelile mwana wami. Ngathi asinayo nemix mngani wami. imix Kodwa besinemali manje mngani wami uyabona ukuthi ayikho le mali. yabona Kodwa kumele sizosebenza. Yazi ngithi unawo mix. no mfethu Mwana wami mfethu ebhedini njani. kodwa mfethu masike sathi kuyila emazantsi sowufumana imix Ya funa sihlanganise mngani wami kumele babone manje siyakwazi umuntu angene endlini nami ngene endlini yabo. Sikwazi ukuthi sihlanganise ngokungekabemnyama. Lungise endlini yabo. hayi mfethu iyobonana esikhathini zokuvala pha unani nawo umtshini lo. unani Nawo umtshini. ekusenza bengishayisa vele Awusuka nini madoda yimi lo Buka banana bathi seThekwini iThekulani lona le lokungisuna ngikhumbule emakhaya manje lokungifikile la eThekwini ayikho into elungayo qale ngabanjwa abafana kuyimanje nanti inxeba ngapha ngiyabonga nje ngoba uNkulunkulu emkhulu ngaphila uyabona futhi babethi bangijoqa ayikho into elungayo kuyahla ngiyalibona nje ilanga liyasithela ngaliya kodwa mina ke liyaphuma kumina ngoba manje into engisawubhekana nazo ebusuku iyeza leya ndoda kazi namhlanje izoqhamuka ingenzeneki iyankenye ngenza yonke into le buka ngilibeleze inkinga ngisakwazi nanokubuka indalo nje ubuka ihlahla zinhle kanjani asho ngakhumbula emakhaya madoda yazi mangibuka lezi zihlahla mazizinhle kanje zingikhumbuza nasi isithando sami ngashiya emakhaya angeke ngenze ngithola umanga angifakele imali ngeke ngibuyele emakhaya kube ngithi kobheka ngapha okuyilokhuzana okukhaya madoda awu madoda yini mkhamkhamkele yini Dudu kunjani Ntombi ngiyaphila kunjani awu ngana basket uyangena emarket nongena corona efaka imask awu Ntokazi ngithi awuko ngizoyibeka Ntokazi awu hayibo ibhadi lami yini usuka kephi vele awu Ntokazi indaba okhuluma kabanje mina ngivela le emakhaya hayibo kahleni bo hayibo lobhuti ilokho abathini konje bathini ile queen awu nasi le queen ngasibona ngamehlo wena kuphi nje hayi mina ngiqashelana ngifikele nje ngisuka le bengithi ngize kubhudi ngapha kodwa kusengifike ngathola umqasho wami mangingathola wena nje Ntokazi yazi inkomo zigcwele le inkomo zababa esibayeni ninkomo mazigcola bakwalusa zona uyazibona uba ufanelanga ukuba nami nje uyazibona nje angisona islay queen sakho mina kodwa sisi yini sisi ngeke ngixolele mina ngixolele awungenze ngibe umuntu nami eThekwini uzawuba ngumuntu wami nje uhamba nangenyawo hamba kwelusa uhole sangishisa icathulo nto hamba funa ontanga bakho phela ubaba sangishisa nje icathulo hawu sangishisa icathulo Ntokazi mina ngihamba ngembadada manje imbadada yami ngabanjwa abafana ngifike yayilapha nesikhwameni entweni zami uyangibona mina banginjani buka mina ngenze phela nami uyangibona nje nami Ntokazi ngendlela engingayo awu kodwa msama awu ngenze Ntokazi awu ohamba uyafuna bakho ontanga bakho angifani nje nawe mina awu sisi
Bye.